Hayi siyaphila njani? Hayi sikhona. Engabe huyu uNkunzi ebovu umhlongo lo ngikhuluma naye. Uyena lo ngizothiwa nobani? Ewu. Ngokwegama mina nguJacob engaliphiwa umlungu kakho kamamami la ayesebenza khona. Ngokwesibongo ke ngokwaNtshangase. Oh, ngiyakwenzelani mfowethu Ntshangaze? Awokungenzeka mfoka Mhlongo ukuthi asazani kodwa ke udadewenu ungazi njengoba ezazi naye. Ubadumile? Yeah. Woza awuhlala Yebo. phansi. Oh. Hey man. Ewu. Ngixolisa ndoda amajodo ukuvele ngitheleke nje ngingamenyiwe. Ngiyakuzwa. Kodwa phela bese ngizwile sibhlungu evelela udadewenu ngase ngithi cha angingasapholisi maseka ngifikele mina mathupha la kuwe. Oh kusho ukuthi wena nodadewethu. Kuyinto ethi ayibe njalo. Mina nodadewenu sashada iviki lalinye. Mashada iviki elilodwa wangishiya. Ekungishiyeni kwakhe ngoba phela umuntu engangimthanda. Sabuye sashada futhi. Masishado kwesibili uThema yezwa ukuthi wena nomfowenu niyakwebhana ngapha wase ngishiya ke futhi esama ukuzobheka isimo la kimi. Tshela mina yosibali bothi mina ngakwenzelani? Angizile ngempi shwala isondi ngizocela ukuthi unginikeze udadewenu ngiyombeka endaweni yakhe yokugcina. Ngiyazi futhi ukuthi lapha ekhona uyokuthokozela naye lokho ukuthi ayophumula endaweni yakhe yokugcina njengoba nami nje ngaqenywe ngeqiwantwana inhliziyo yami iyoxola. Angizile ngempi njomani. Ngiyacela ungivumele. Cha ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa sibale.